baba. Zama. Kuqwa. Ngosiyani. Zamanye. Mashiza. Mashiya. Tingila kaNamsoci. Ngameni. Bukela. Siyakhuleka. Thina bakadlameni. Osibalikhulu. Sithunyiwe. Sithunywe uLinda. Ukakuxa. uMakendana. Sizocela isihlobo esihle. Ikhuleka ngeduna elimnyama. Isithole esimatshahlathi. Neduna elibovu. Enye iphakethe. Okunye sokhuluma sesingaphakathi. Namuya lang. Nangga. Sithemba ukuthi ngibameze nami indlela efanele ihambelana namasiko. Siyabonga. Senzwile imemeze enyanga. Ngikhulume ngeduna nesithole, amaduna amabili nesithole. Nezephakethe. Nxa isikhathi-ke bengikhumbula kahle sasithembisene ku-7 past 7. Angeke ngazi kodwa thina ngokwethu sifike early sasesifonela ukuthi khona usalindile. Ngokwethu kade sifikile. Bathiwa past 7. Ngokwethu baba ngiyaqonisa umkhulu wami. Ngokwethu besazuthi 6 ekuseni of which sokhavile sasithola ukuthi khona ubaba oshodayo ekhaya. Kuba khona misunderstanding. Njengomalume uzinikode nababa ekhaya sizocela imikhamazeni wa-300 rand. Sikwazi ukuqhubeka nenkulumo. Besicela ukuhlonipha. Phela ngeke kwazi. Okay. Usiphi isicephu baba Monaso? Ngikhuleke ngamhlela. Hlala bakwentu. Omuyahlala. Wona phansi. Benzela junction. Yeah.
Senobala Senibukela officially somndeni wakanzana siyabonga. Before sifike engomeni nje ngiyacabanga ukuthi umkhonyana uyazi ukuthi kwanemali esalile enhlawulo ingane. Akasibikelanga-ke ngiyacabanga ukuthi njoba ngimele udadewethu ngibona okuqala okubalulekile ngoba ngaba lekhaya basala kakhulukazi emalini yakhe izohlala ayo 5,000 before sifike ey'nkomeni zephakethe ney'nkomo inhlawulo yengane. akasibikelanga lokho afikanga angeke ngazi ngithathembile ukuthi singenze njani samukele lokhu abasithume kona namhlanje okwamanje kwase sazophinda ekhaya hlasimbe lolo daba bazosesilungisela ngaleso sikhathi. Ngomyalelo ola ekhaya siyala ukuthi nje oqala nje lo kubalulekile before sengene engxoxweni. Ngokuqala isikweletu esisha singavela ngisho. ya kona bafowethu kuthina njengamanje isicelo sethu lokuthi sicela ukuthi lesi sithunywa kona umshana sikuqede bese sibuyele ekhaya endlini bese siyambuza umshana ukuthi kanti kwenzakalani kanje sicela ukuthi siqede lokho okwamanje. Cha asingona lokho ngoba okunye khona osekwenzekile umshana ko mhlawumbe senitshela seshadile sebeshadile nomakoti wakhe. Hayi ngicela ukuthi ngoba ingcingo khona umfonele solini. Hayi no sangifonela siqala lapho nje inhlawulo siqala before siqhubekeni ukuze izinto zihambe kahle kunjani nje. Phela nezisiqiniseko phela siya Besicela ukuthi sithi ukuthi kancane noma hayi ukuthi sixoxisane.